Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix channel. For new here, please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for love and support. I appreciate you. Siyaqhubeka nothando nesithembu. Hey guys, yabona lento ama fan base enzima. Kodwa mina ngiyanicela ngomoya wesonto. Mhlawumbe ngicabanga umoya wesonto namoya opholile, right? Musana ukuvuma i-TV noma i-TV show downloadele indlela yokucabanga. Angazi ukuthi le nto ngisho kanjani, like ngokwakho ukwazi ukubuka izinto ngey'ndlela ey'ningi ezahlukene. Nginombuzo futhi, ama-video amaningi engizowenza ama-reviews ami azoba nemibuzo. Lena imayelana ne-abuse uMayeni noMakhumalo, because ukubheka kwami ngathi babe ne-experience ecisho ifane. So kune episode la uMayeni veza khona ukuthi emsebenzini bengaphathekile kahle, and le conversation angazi ngathi iqale kuyena nomseleku before aye kwi-therapist. Lenye ke i-fan base ithi unenhliziyo embi ingakho ehamba kodwa guys ayikahleni. Yazi enye into mazoyibhala emphakathini i-check ukuze ungaphoxeki wena kakhulu. Uyasho ukuthi emsebenzini kwenzakalani okungamphathi kahle. Umseleku ke uthi kuMayeni lezi zinto lezi bezenzeka emsebenzini ingoba eshade naye, ingoba futhi evele kwishow Uthando Nesthembu, mhlambe abantu abanomona naye kwashakacima, kodwa nje le treatment ayithola emsebenzini ihlangene nokuthi uhusband wakhe umseleku, right? UkaMayeni ke lokho. uMakhumalo ungene kulenye show engasiwona Uthando Nesthembu, wathola ama-comments amaningi abe-negative. Abanye baze bathola indlu ahlala kuyo, abanye bathi anti-surisuri bazoya kanjani le, khona mayeveza endlini yakhe kuzoba njani, like i-lifestyle yakhe ayimeshi. Into ezokuvezela kuyona-ke uMakhumalo ethola onke lama-comments ebekhona, eze enze i-video esemotweni naye ubesemsebenzini. Manje nisho ukuthi kuhlukile noma mhlampe indlela wena okubona ngayo kuyazwela if kwenzeka komunye unkosikazi because lo yilo mthandayo, makwenzeka komunye akuzweli. Phela lana kukhulunywa ngokuhlukumezeka, and ukuhlukumezeka ukuthinta inhliziyo, ukuthinte ingqondo. Ingakho ugcina usuya kubantu abazokweluleka ngokomqondo, abazokusiza, mhlampe kube khona nama-activities eniwenzayo, ubekutshela ukuthi ama-situations anje nanje udila kanjani nawo. Mina into engizoyiveza la makhosikazi awu-2 a-experience into ecishe ifane. Umehluko kune-fan base edownloadelwa yi-TV show indlela yokucabanga. Yingakho omunye unkosikazi ukuthi mayedlula kwi-experience le enzima kuthiwa ya uyalayeka. Uyibona nje leyo nto, hayi ngeke kodwa nawe una-40 usho lezo zinto lezo. Uyakwazi ukuthi ukuhlukumezeka kwasemsebenzini kubuhlungu kanjani? Nangu-ke futhi noma-K wayeqashiwe phela uyaresho D. Nakuba abanye-ke abaziyo i-show bathi i-standard sasingavumi owayefihleka. Yes, siyakuzwa lokho, kodwa kwangafanele ukuthi ezinye izinto zibe harsh ngoba phela i-production eyayazi ukuthi siza noMakhumalo, mayeza uMakhumalo uza no-1 million followers, sizokwenza kune-business transaction ekhona, kune-contract ekhona. Siyabona ukuthi abantu vele bayasho ukuthi i-show yenzelwa thina siyazi ukuthi into esiyibhekile lana i-lifestyle enje, uhlobo lalwe impilo. Kodwa onke lama-comments ngoba nje sekhuluma nge-social media bullying esehleli no-anti usurisuri, yiyo-ke yona leyo. Manje nganithi i-bullying or i-abuse i-right
i-right magasiyi i-favor yakhe, hhayi mina niyangihlula man, niyangihlula shame. Ngoba ngiyayibuza ngithi mina, hawu, ihluke kanjani lento? Ngoba abanye baze bathi, hawu, khona nje athe fika useveza umseleko, lapho uyena u-husband wakhe. Base abanye, hawu, pho bazokwenza njani-ke o-Annie ngoba phela kuyahanjwa kubhekwe endlini zabanye kuhanjwe kubheka izindlu, njengoba sesiy'bona nje izindlu eziwubukhazikhazi. Ngiyabona le abathi le show ihamba ngalo line or yilezi zinto esibukayo ukuthi usomabhizinisi unani kwasho kwacima, kodwa onke lama-comments ayese-negative edlulele. Phela kahlala ngemotweni wahlabelela wakhuluma ukuthi abanye balala bavuka sebephumelela. Akubanga nje yizwe lafika, ayesemaningi kakhulu lama-comment avela kubantu, wase waphendula waphendula. Ninayo leyo video leyo ebese ngiyibheke izolo ngoba ngifuna ukunibuza ukuthi kahle kahle akufani yini lo ukuthi owakho umsebenzi yena asikaze simbone ephakathi, so asazi ukuthi bekuwama-comments abebenza emsebenzini or bebenzani le begcine simphatha kabi. Kanti ngapha kwi-RSLD ngoba besingama-viewers besazi ukuthi uTwitter ubhizi ngelanga elithile, uTwitter uthi nje izindlu ey'yellow ayikhwalifyi laphaya, kodwa akazifakanga. Bese ngikuveza nje lokho ukuthi hhayi le yokuthi ngizobuka i-TV show, mase i-TV show ini-download-ele kuze kufike ku-100%, sibone phela ukuthi hayibo wena awusakwazi ukubona into eseceleni.